Sanibona, phinde nginibingelele nje namhlanje ngaleli thuba ngalomzuzu ngaleli hora. Sibonge nje umdali wezulu nomhlaba esasigcinile, esasilondolozile, esasihlengile, esasithandile, esasibekele, esasenzele konke okuhle ngokobubele bakhe, ngokomusa wakhe, ngokothando lakhe nangamandla akhe ngezikhathi zonke. uJehova uhlezi sibonisa mihla yonke ukuphila kwethu ukuthi usibonelela kangakanani, usithanda kangakanani, usibhekelela kangakanani, usisibekela kangakanani, futhi usibekezelela kangakanani ngoba singabantu sona mihla yonke. Kodwa uhlalela ukusithethelela, yazi uhlalela ezinye izinto ukuthi azibuke nje athi hayi kulungile ngoba umntwana wami, ngoba futhi uyicelile intethelelo kulungile, akaqhubeka aphinde aphile nangakusasa, aqhubeka aphinde aphile nangalelo suku, aqhubeka aphinde aphefumule, ahlengeke bese sondela kumina ngoba ukona kwakhe. Uma nje ngathi kumshango uswazi okuncane nje at least mhlawumbe ngomkhuhlane uzokhumbula ukuthi hayibo kumele ngibuyele ekhaya, ngidinga ubaba, ngidinga ukuthi angisize, hayibo naku sengigula kanjena, kwenzeka something engekho right ngempilo yami, sekumele ngibuyele kuJehova umdali wezulu nomhlaba. So singabantu siphila lapha emhlabeni, kumele sihlale njalo simbonga uNkulunkulu ngokusithanda, uNkulunkulu ngokusihlenga, uNkulunkulu ngokusibekela, ngokusenzela umusa ngaphezu komusa omkhulu kangaka ongasifanelanga, omkhulu kangaka esithi masibheka izenzo zethu sibone ukuthi cha ngempela lo musa omkhulu ngendlela eyisimanga, esithi masibheka ukona kwethu sisona usuku nosuku. Emajeni uPetru ezothi incwadini nje ka 2 Peter chapter 3, I think kulapha ku verse 11 verse 12, ethi usuku lunye lungangeminyaka eyinkulungwane ezulwini. So ezulwini it's one day, kodwa lapha emhlabeni it's 1000 years. So abanga ke isikhathi esingaka wena wona kangaka in one day, how much more in 1000 years ukuthi unezona ezingakanani kuyikhani kuba usuku ekhaya ezulwini. So it's like one each and every second, and actually each and every half a second, quarter second. So singabantu sona isikhathi sona kakhulu zisizibabaza ngisho izingelosi ukuthi uNkulunkulu umthanda kangaka umuntu, ona kakhulu kangaka, kodwa uNkulunkulu ukwazi ukuthi amthethelele, ukwazi ukuthi amhlenge, ukwazi ukuthi ambekezelele. Hayi cha ngempela umuntu uligugu kuNkulunkulu. Ihleze siyazi abantu baNkulunkulu ukuthi uJehova umdali wezulu nomhlaba singamagugu kakhulu kuyena. Kodwa uyazi na ukuthi noma into ingayigugu kangakanani kuwena, if ingenzi ngendlela efanelekile, if ingenzi kahle, obviously ijustice kumele iserve, ubulungisa kumele butholakale. Ngisho kuthiwa ingane yakho uyithanda kakhulu kangakanani, uhlezi la iduzane nawe, uyithanda ukudlula yonke into empilweni yakho, mhlawumbe iyona yodwa, kodwa if iyisela izodinga ukuya ejele. If ingumbulali ejele ideserve kuyakhona, if ingumdlwenguli ejele phakathi ayideserve ukuhlala kanye nomphakathi, ayideserve ukuhlala kanye nabanye abantu. Why? Because iyisela, izontshintshela abanye abantu, ingumbulali, ihlalela ukubulala abanye abantu, ingumdlwenguli, ihlalela ukuhlukumeza ezinye izingane, ayideserve ukuthi ibe la. I remember nje the story whereby ekhaya ezulwini izinja zabhala incwadi, zabhalela uNkulunkulu ukuthi nathi sicela ungena phela ezulwini, kungani thina sibhalelwa ngaphandle, kungani thina sihlala ngaphandle, and uNkulunkulu wayizwa incwadi yabo wathi hayi bavumeleni bangena. And when they went to isango lokuqala because before bengene baqale batshela ukuthi nina nizinja, nina anideserve ukuba la, nizosuke nithi nibona izinto zakhona la ekhaya ezulwini ebese nibona ngazuthi zingezeni ngoba nina noNomona naneliseke. Zathi ayingeke size sikwenze lokho, sicela ungena ngempela. uNkulunkulu wazivumela izinja zangena, zathi zingena nje ngaphakathi kwisango lokuqala zabona inyamazana, hayi zakhohlwa ukuthi beyithembiseni, zakhohlwa. Kwavuka ubuzona, kwavuka ubunja, kwavuka umona, zashona khona kuyiminyamazana, zashona khona zifuna ukuyidlela inyamazane zona bese ziba right. Zaphinde kwathiwa out. Yakhumbula ngithi ngantshela ukuthi nina njengoba niyizinja kanje andideserve ukuba la ngenxa yo1 no2 no3. Angithi seniyibonile ke, nibonile ukuthi nenzeni ngokuvunyelwa kwenu, nibonile ukuthi nenzeni ngokwamkelwa kwenu la ngaphakathi out. So ngisho kuthiwa uligugu kangakanani, uthandwa kangakanani, ubaleka kangakanani, but if ungayiserve ipurpose yakho, if ungayona lento elindelekile kuwena, if ungenzi ngendlela efanelekile nelungile, awudeserve ukuthi uthole ukudla, awudeserve ukuthi uthole umusa. So in as much as uNkulunkulu umuntu emthanda, umuntu omdala ngendalo yakhe, ngokuhlakanipha kwakhe, ngomusa wakhe, ngobubele bakhe nangokonke uNkulunkulu anakho akwaziyo, but the fact that umuntu aka represent uNkulunkulu ngezenzo zakhe, aka represent uNkulunkulu
ngokuthi ahleze ehlele esonweni, but ngokwenza kwakho isono urepresenta isitha. Isho njalo kwiminyalelo ewu9 yeSathane ukuthi Satan represent all sin, urepresenta lonke uhlobo lesono olukhona ongalicabanga wena muntu. So since kunjalo ayikho into angayenza uNkulunkulu because urepresenta uSathane ukuzodilwa nawo. Umzali wakho kudale waba ingane ehloniphayo, ethandekile, ekhulile, eright, ehlakaniphile, but because wena usurepresenta ubudlwengulwa, kuba umdlwenguli, sorry, then awudeserve ukuba la because yena akahlali nabadlwenguli. Usuyisela wena, awudeserve ukuba la because lapha ekhaya kulona ikhala amasela. So singabantu kumele sihlezi sazi siqonde ukuthi ngaso sonke isikhathi siyathandwa izulu, lesibekezelela njalo, lesibekele, lesilangazelela. But if isingezokwenza izenzo ezilungile ezithabisa uNkulunkulu, simbathe ilinene elicolekileyo elithabisa umdalo wezinomhlaba, then ngeke size sikwazi ungena embusweni wezulu, then ngeke size sikwazi ungena ekhaya ezulwini, because uNkulunkulu ufuna ukubona ngazo zonke izinkanuko esiba nazo lapha emhlabeni singabantu ukuthi ukhanukelani, ufisani, uthandani. That is why esiyalezile encwadini, especially incwadi yaDeuteronomy, qala kwabaDeuteronomy 10 verse 12, kwaphinda kwabaDeuteronomy 6, ethi kumele ungithande ngenhliziyo yakho yonke. Mawuthanda uNkulunkulu ngenhliziyo yakho yonke uzokwazi ukuthi lokunye akunasidingo, lokunye ngomphefumulo wakho wonke uzokwazi ukuthi umphefumulo wakho kumele unikele kuJehova ukuze ungazi unikelele kwimimoya marine spirits emanzini, kwimimoya yobumnyama emkhathini kuSathane ngezenzo zonke zobubi. Momthanda ngengqondo yakho uNkulunkulu uzokwazi ukuthi ingqondo yakho kumele ngahlali amanyala obudlova nayo yonke into engabalekile. Number 4, uzokwazi ukuthi mokuthanda uJehova ngamandla akho onke, awuzosebenzisa amandla akho ukwenza imisebenzi yakho kuphela, imisebenzi yabanye abantu kuphela, izinto ezobenefisa wena kuphela, but amandla akho phinde wasebenzisela uJehova umdali wethu nomhlaba ukuze uzokwazi ukuthola ukukhululwa ngelinye ilanga. So singabantu kumele hlezi sazi ukuthi uJehova usithandile, usibekele singamagugu akhe kakhulu, kodwa ubugugu buyaphela if bungabhehaviswa kobugugu, bungabhehaviswa kwengane ethandwayo. Uprecious muntu kaNkulunkulu, uyabizwa izulu namhlanje, liyakuthanda izulu nangalomzuzu. Size sibone nje imiyalezo kaNkulunkulu idluliswa kakhulu kangaka, ulwazi lugcwaliswa kakhulu kangaka ezweni umhlaba wonke. Kufuneka wena olalele lo myalezo, kufuneka wena othamele le myalezo, kufuneka wena othamele lenkonzo, kufuneka wena, kubizwa wena. So namhlanje nje fisa nje ukudlulisa isiprofethi kaNkulunkulu akade asitshala kakhulu noma akade asibeka kakhulu kimi. Bengisafisa nje uNkulunkulu acacise konke, and ngokholwa nangokugquzeleka nangokukhunjuzwa uNkulunkulu bese kuhamba size sifike isikhathi lapho khona umyalezo wakho ukwazi ukuthi udlulisele khona. Because izinto eziningi uNkulunkulu akazitshale njengomuntu osakhula, ukazitshala engqondweni, azitshala enhliziyweni, afike emaphusheni kwizibonakaliso, bazi uthola ukuthi okuningi asikwazi asiqonde. Uthi ngikubonile ukuthi but angi-understand ukuthi kusho ukuthini. Yes, ngibonile usibani but uNkulunkulu uzama ukuvezana, alibele izikhazimulisa ezikhanyisa sonke isikhathi. So ngomhla ka-11 and just to share some experience ukuthi namhlanje ngithe ngicela nje uNkulunkulu ngokudlinza ngomjulo wenhliziyo yami, ngithi yazi Nkosi ngiyafisa ukuthi ngidlulise umyalezo wakho mayelana nalesihloko leso sobungqingili. And ngithe ngiscrolla nje efonini la ngangibhale khona this dream, ngavele ngangena khona ngqo, and I was like, oh moya engcwele umkhulu yesabeka. So ngomhla ka-11 September 2024 I had a dream. Ngiphupha ngibona le ndawo, you know, ama stages la ukuperform, kuperforme ama musicians, ama artists, ama celebrity nje ngokwehlukahlukana kwawo. Mhlasimbe in most cases mangabe kuyizinto ezifana nabo ama awards, ama events, izinto nje ezinkulu, but bese kubekwa istage thizeni. So ngiphupha there's this certain stage esikhona la in this dream, and ngabona Ayanda Mdoda, yes, the celebrity. If ungamazi Ayanda Mdoda, you can just search her umbone. I think we are actor, yes, khona la actor khona, and khona la ukuthi nje izinto eziningi when it comes to
angibe umuntu interested kakhulu, but uAyanda Mdoda, I saw her kase ngabona another lady owesifazane. But in this dream, what's triggering ukuthi she ukuthi uyi-celebrity, she ukuthi uyinani, and shiya impilo yakhe ngokwehluka kwayo. uNkulunkulu into ayithanda ukuyiveza kakhulu, they were in a relationship. For a matter of fact, bebeshadile nomunye owesifazane. So now beshadile, uye Ayanda Mdoda eshade nomunye wesifazane engazi uthe ukukhula kunaye, but uthe kuba mpofu, it's like uyikhaladi nje, umpofu nje umhlophe, uyambona nje izitho zakhe umikahle nje, zinkulu nje, ugcwele nje emzimbeni, muhle. Naye futhi Ayanda Mdoda, she's very very cute, umikahle nje, ba right, bagqoke kahle boba uthu, but bayi couple bangabesifazane bobabili. Uyabona nje ukuthi lo mase kuthiwa uyaphuma eshade nomuntu wesilisa bengabe couple enhle, nalo munye futhi umeshade nomuntu wesilisa bengabe couple enhle, kodwa cha bandawonye bengabantu besifazane. So now uNkulunkulu ayide futhi ukuthi kucace kakhulu when it comes to this dream and this prophet ukuthi mabe stage, because it's like bayaperforma lapha, yeah, it's like bakhuluma nehlelo, and there was a lot kunenqwaba yabantu bekade bezilu. You know ukuthi abantu bawathanda kanjani ama celebrity, babathanda kanjani abantu abadumile, babathanda kanjani abantu abangosaziwayo. So begcwele ngalendlela abantu. Before ngifika lapho ngikhumbula njengamanje ukuthi there was a story yazi esengasibona ephephandabeni, I think if it's not 1 year or 2 years ago, kuthiwa kushade umama washada nengane yakhe. Cabanga amanyala kangakanani ungumama umuntu wesifazane uzoshada nomntwana wakho owesifazane. Umoya wobungqingili wobutabani, but ngenxa ukuthi ama lesbian ngithi bobabili, so owobungqingili lo moya. So now in this dream beshadile boba u2, now bayasabalalisa, because everything ezohlangana ne-audience, there are spirits asuke spread lapho. Fana when it comes to Beyonce, mengabe eperforma ecula nanani, kusuke kuno spirits ne-demon esuke limbusa ngaleso sikhathi, enze ama moves uwabonayo ukuthi le move akumele ngabe uyayenza, enze izinto ezistrange, balenge emoyeni, bacule, bandize, kwenzeke zonke lezi zinto. Kusuke kunomoya osuke esewumbethe ngaleso sikhathi. Lo moya lo iwona osuke uzospreada kuwona wonke umuntu osuke ekhona, kuwona wonke umuntu osuke ekhiphile imali yakhe ukuthenga itikiti lokuthi azobuka lento, kuwona wonke umuntu obhiyozayo ngale nkathi ecula ingoma yakhe nani. So in this dream ngibona bebusy beyaperforma ke laba celebrity, not to perform in such a way that bayacula nani, because akasiyena umculo according to my understanding nokwazi kwami, but bayaziveza noma njoba kwi-event nje babusy phambi kwabantu. Now the more bekhuluma kama mic, be-celebrate abenza whatever basuke beyenza, they are busy spreading umoya wobungqingili around bonke abantu abakhona la, because abantu bazofika la babona ukuthi wow, waze wamuhle, wow, itabani kanti ziba zinhle kanje, wow, kwaze kwakuhle nani. And the more into uyibuka ngehlelo lokuthi uyayincoma, uyibuka ngehlelo lokuthi it's interesting, uyibuka ngehlelo lokuthi iyathandeka, uyibuka ngehlelo lokuthi what if, how about, uzothi usubuka, because it's more of njengoba ubuka lento, there's a spirit esiza kuwena ngaleso sikhathi. The more bekhuluma, there's a spirit bekhuluma ngabo ukuthi siyathandana, sishadile, sibahle nani, beshuthana nani, nizeni bashuthe. Uzofika ekhaya ubabuka ukuthi baze babahle, awu Nkosi yami, mina nje njengoba shuthi ngihluleka kumare, lesi spirit lesiyana sizohlala kuwena, sizofika sizothi kuwe. Yabona njengoba wena unenkinga kuma relationship wakho, yabona njengoba wena unenkinga ungatholi indoda, ungatholi umuntu ozokushada, buku neminyaka emingako, neminyaka u37 nje manje. Bonke abantu abothandana nabo besilisa bayakwala, bonke abantu abothandana nabo besilisa bayakushiya, bonke abantu abothandana nabo besilisa bakushiya nezingane, bakudalela inkinga, mhlawumbe bayakushaya, uneyinkinga zomshado. Kahle kahle wena umthetho wakho awusiyena wesifazane, ungowesilisa, uhlalela ukushada nabantu besilisa.
So that spirit obukade sibuka looking at laba bantu labaya beperforma or benza whatever kade benza sizothi mase sizakwela sizokhuluma sihlebe amagama ukuthi umthetho wakho wena usitabani, umthetho wakho wena uyingqingili, and immediately and very quick uzobe usunayo futhi umuntu in mind ukuthi yazi qinisile shothi ngampela angidalelwanga ukuthi ngishade nabantu besilisa. What if kumele ngishade nabantu besifazane? Because yazi mina yave ngizwana nje nabantu besifazane kodwa ngiyabathanda nje umthetho wami. Yazi nje ukuthi nje futhi nje ngisakhula nje ngangijwayele ukuthi siqabulane nabantu besifazane. Yazi ngempela nje umuntu wesifazane uyena ongcono futhi abantu besilisa nje futhi badlala ngathi nje njengoba behlezi behlukumeza. Yazi mengase kuthiwa ngishada nomuntu wesifazane akasoze angishaya. Yazi mase kuthiwa ngishada sikhulumise wonke lamazwi. Sikhulume wonke lamanyala. Singnikeze all these bad ideas. It's the spirit esiza ngobumnyama. So now ubumnyama is using the very same people abaziwayo abangosaziwayo, because if umuntu engosaziwayo wonke amehlo unamehlo amaningi ambhekile, millions and millions of viewers, millions and millions of followers, millions and millions of abantu ababukela kuyena. Cause udlala lapha ku TV yangithi abantu bambheka njalo, ukhuluma emsakazweni angithi abantu bamlalela njalo, udlala la iphone angithi unama viewers amaningi, and umuntu menama viewers amaningi ku TikTok ama video akhe asuke esabalala ezindaweni eziningi. They get to be spread to many people as much as possible. It's like we are promoteka in such in a way. We are trender. So millions and millions of abantu bazombona. So the very same people when it comes to our adverts, they like to use abantu abama celebrity. Oh Gentle Magic, oh Claire, oh Kanye basebenzise, oh Natasha Tahane, because banama viewers amaningi angithi bangabantu abathandwayo. Ama companies ezinto zokugcoba basebenzise bona laba Connie Ferguson because bayathandwa ngabantu. So same as imimoya yobumnyama eyenza ukuthi abantu bazishintshe ububona, eyenza ukuthi abantu bashintshe imvelaphi yabo, eyenza ukuthi abantu balahleke, balutheke, basuke endleleni, izosebenzisa the very same platform, the very same way isebenzisa abantu abangosaziwayo so that kuzospreadeka umoya wobungqingili, umoya wobutabane. The same way uspreadeka ngayo umoya wobutabane through usomize. Ngenkathi beshada noMohalo when you are busy watching umshado wabo bese uyahalela ukuthi wow yazi kwazi kwakuhle. And then you will realize noma ukhulume kwena ukuthi okay now usitabane ungakwenza lokho buku muhle kanjani, now you can get to that. Because iyona ndlela espreada ngayo lento, it's just advertising ukuthi now yazi ungafinyelela lapha, now ungaba ukuthi, now ngenze ukuthi nokuthi empilweni yakho uma nje kuphela. Because it's all about ukuthobela lo moya lo, it's all about ukulalela lo moya lo. If ngempela uzowuthobela uzowulalela, I promise you nawe uzogcina usofinyelela lapha. And lo yonke lemimoya bingandile ngesikhathi esedlule, but kwahamba isikhathi yanda, and manje sekwanda kakhulu imimoya yobungqingili lesbians ukuthi nawo enze njani ashade. So sorry, uthini kumnyalezo kaNkulunkulu for labantu laba? Qaphelani umoya wobungqingili, qaphelani umoya wobutabane. Akekho umuntu lapha emhlabeni athi uNkulunkulu emdala wamdala waba namehlo awu2 wasathi uNkulunkulu hayi uzothi ufike emhlabeni kubofake lesithathu noma elilodwa ubulisusa ubenehle lodwa. Akekho umuntu wathi emdala lapha emhlabeni wathi njengoba ngikudala unezinwele ezikanje emntanami ubothi uma ufika lapha emhlabeni uziphothe. Cha, akekho umuntu wathi emdala wathi njengoba ngikudala unamashiya ubothi uma ufika lapha emhlabeni ulikhiphe. Akekho umuntu wathi emdala wathi uma usufika lapha emhlabeni yabo njengoba ngikudala nje wanesitho sowesifazane uboshintsha usenzo wesilisa. And uzubona ukuthi lento inkohlisi yangamanga kangakanani, yonke lemimoya ifuna ukuthi libe likhumbuza. Ngaso sonke isikhathi kumele libe uzikhumbuza ukuthi hayibo oqala mina ngowesilisa, hayi phela mina ngiyindoda, hayi phela mina ngokuthi, and le moya ihlezi ilwa ngaso sonke isikhathi. Ilwa nokuthi yenza isiqinisekiso sokuthi ayiphumi kulo mzimba lo, isifuna ukuzibusela aze up until lo muntu azayofa ayele ngale kwethuni.
ukuziguqula abantu bakaNkulunkulu kuyisono, ukuzishintsha ubulili bakho kuyisono, ukuzibiza ngowesifazane ungowesilisa kuyisono, ukuzibiza ngowesilisa ungowesifazane kuyisono. Akekho umuntu uNkulunkulu amdale engayona lento amdale eyiyona. Udalwe nesitho sowesifazane ungowesifazane, awusoze washintsha. Udalwe wanesitho sowesilisa ungowesilisa, awusoze washintsha. Hlukana nokuziqambela amanga. Hlukana nokulalela imimoya ikuqambela amanga ethi wena ungowesilisa, buka kwenzakala empilweni yakho. Hlukana nokubuka ama-circumstances nezinto ezenzakala empilweni yakho and then you take zonke lezo zinto ufuna zikwakhe zikwenza into ongeyona. Le mimoya iyazibusela and njengoba ibusa kuwe engqondweni yakho, enhlizweni yakho, emzimbeni wakho, izothi masufika ngale kwethuna izobe isidila nawe. Uzothi masufika ngale kwethuna uNkulunkulu athi ungubani wena? Bese uthi nje Nkosi ongidale nginjena nje. Nkosi awukumele ngenze njani mina ngabe isitabane ngisanda kuzalwa. And I want to tell you something. There is another ex which oseke wakhuluma here on YouTube. Washo wathi le mimoya le isebenza ngisho nangodokotela. Athi meyizala ingane umzali nangodokotela babizwa ngeni gynecologist. Thank you Holy Spirit. Amagayina bengabe kuzalisa lapha bese esemkhiphile umntwana athi isitabane wena, isitabane wena, isitabane wena nje uyinqengile. Yonke into oyikhuluma ngezindebe zakho because lo dokotela is busy spreading ukhipha lo moya lo uzofaka kule ngane. Yikho manje bevela obobo in this internet bathi ngaba isitabane ngizalo. Ayikho lento. Watshela ukuthi uyisitabane wena. Hlezi nazi abantu baNkulunkulu ukuthi ingane iyalalela ngishisa lapha esiswini. Isalapha esibelethweni. Iyalalela iyakuzwa konke okushoyo. Mawuzolibela ibrush ukuthi ungumdlali webhola wena, ungumdlali webhola. Izokhula izazi kanjalo ukuthi mina ngumdlali webhola. Mawuzoluka ibrush uthi udokotela wakusasa wena, udokotela wakusasa, izokhula ikanjalo. And then into abantu abazali abangayinaki ukuthi izingane izinto ezithandayo ezilangazelelayo ebese umzala embrace leyo nto leyo kanti akusiyona. Thola ukuthi umntwana athi mama mina ngifuna ukuyigqokela amabhlukwe nje, mina ngifuna ukuyigqokela njengabafana nani. Hayi ku post yena aqala umzali efonini yakhe noma ku WhatsApp ampost athi hawu itomboy lami bakithi, hawu lesbian lami bakithi, hawu Nkosi yami ave ethanda ukuzenza umfana, ave ethanda ukuzenza intombazane, hawu ave kuyisitabanyana lokho. Hlezi nazi abantu baNkulunkulu yonke into ozoyitshela umntwana especially esamncane noma esekhula uqhubeka umtshela imoya izoqhubeka imtshela noma eseyedwa izoqhubeka imhlebele the very same voices, the very same words obukade umtshela wona, the very same things okade umtshela zona. Izoqhubeka imoya imtshele kona lokho njengoba kunjalo. Ebese bayiyona lento le enyanyekayo kuNkulunkulu, ezondekayo kumdalo wezinomhlaba. Azofumana ukubhubha ngakho ngelinye ilanga. So bantu baNkulunkulu ngumnyalezo nje omkhulu ngalesi prophet ovele ekhaya ezulwini ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono. uNkulunkulu uyasizonda isono. Konke ungalaleli, ungamthobeli, ungenzi intando yakhe kuyisono ngaphambi kobuso bakhe. Konke ukuhamba ngezinkanuko, ukuhamba ngokuthanda, uhamba ngokubona, ukuhanja ngokuhola ngemimoya. Because one thing emele siyazi, yonke into edlinza la emicabangweni yakho suke kumoya okhola thizeni. Because even nomoya kaNkulunkulu ungakufikisela something just ngomcabango. Uthi yazi kade ngicabanga manje avela aqhamuke lo muntu kade bekumoya kaNkulunkulu abakade ukutshela ukuthi hawuyazi usibanibane nangezoza nangu usibanibane eza kwena. Thola ukuthi ulambile umakhelwane wakho uvele nje umcabanga ukuthi yazi kade ngamgcina usibanibane ake ngihambe ngiyombona. Uthi uhambe umbona uvela ugqoka ijacket kade ugqoka ijacket kade ufaka imali kuyona. Uthi uyafika khona athi hawu Nkosi yami awu ave ngilambile yazi angazi ngizoyiphekela nezingane. Bese fike futhi ngawo the very same cabango ukuthi yazi kule jacket ngagcina ngifaka 100 rand bese uyakhipha uyamnikeza. Ngawo umcabango. So umoya thizeni ungacabangisa into right nento wrong. Kuya ngokuthi imuphi umoya osuke ufikile wazokhola ngasiphi isikhathi ngalo mzuzu. Nokuthi imuphi umoya wena ozovumela ukuthi ulalele. But imimoya yakwazi ukuthi libe lihleba kancane iqale kancane ize ikhule
the more ulalela ke, the more wondla ke, the more uzokwanda bese uyakwengama bese uyakubusa. But nalithuba abantu baNkulunkulu lokuphenduka usaphila. Umoya wobungqingili usuyazibusela abantu baNkulunkulu, qaphelani umoya wobungqingili. Qaphelani umoya wobungqingili. From that prophetic dream, lela phupho lela lesiprophet, uNkulunkulu angivezela kona ukuthi masiqaphele umoya wobungqingili. And lama celebrity by the end of this dream, kwangazuthi manje sekuyabalekwa sebengena ezimotweni, even so AKA. And uNkulunkulu acacisa kakhulu ukuthi the fact that ngabona AKA and AKA sesihogweni, okusho ukuthi nabantu abenza okunje isiphetho sabo ikwalasha, isiphetho sabo isesihogweni. Masingazitsheli abantu baNkulunkulu ukuthi siyaziphilela nje, masingaholwe umoya obumnyama isenza sisuke ebukhoneni baNkulunkulu, isenza sithandabuze uNkulunkulu, isenza silahleke silutheke ngendlela ezimbi ezingafanelekile ngaphambi kweNkosi uMdali wezulu nomhlaba. But masisondele kuJehova senze intando yakhe, siphikelele, siqinisele, sisizwe nguye ezintweni zonke. Ngoba uJehova uyasibekezelela, ngoba uJehova uyasithanda, ngoba uJehova uyasisiza, ngoba uJehova uyasihlenga. Uyalangazelela ukuthi sibonane naye ekhaya ezulwini ngelinye ilanga. Uyalangazelela ukuthi sibone umbuso wezulu ngelinye ilanga. Uyalangazelela ukuthi sithole ukuphila okuphakade ngelinye ilanga. Uyalangazelela ukuthi sithole ukuthula ngaso sonke isikhathi. Kodwa akuzofika if silalela imimoya. Akuzofika if silalela imimoya obumnyama. Aze abe nenkani umuntu athi kumele ngenze njani ngoba phela mina ngadalwa nginjena, kanti kumele kanti kwenziwa njani, awungeke yabona nje futhi noNkulunkulu wena ave uNkulunkulu ononya wengidalele yena nginjena, why futhi angigxeka, why the very same words akhulunywa uSathane elahlwe ezulwini ukuthi uNkulunkulu unonya, influence ezinye izingelosi ukuthi haya sisukene uNkulunkulu unonya, uNkulunkulu nje akanendaba nathi, uNkulunkulu akasifuni nanani, okuyinto engekho. Imimoya iyalahlekisa, iyaluthekisa, idlala ngabantu, ibasuse ebukhoneni baNkulunkulu. Soqaphelani umoya wobungqingili. And usuwandile kakhulu njengamanje lesi sikhathi sokugcina, usuwandile kakhulu ezinganeni, zilalela imiculo nje engafanelekile engcolile ebese zithi how about nathi sigqoke kanje, how about nathi sigqoke kwandile amabhuluke manje yini amajoga, lamabhuluke lawa afudumalayo, kwandile wona intwana amantombazana athi sigqokele wona. But hayi umjolo asiwufuna umjolo this and that, hayi umjolo nje awukho right, abafana bayabhedana nani, asijoleleni sodwa. Asifuni ingane ziyabheda, sifuni teenage pregnant because isithi into esihleba kakhulu ukuthi okay abantu kuba sebeyavuleka amehlo ukuthi naka teenage pregnancy siyandile, abazali abayifuni letho, abazali iyabaphoxa, kuphoxa umphakathi, kuphoxa umndeni. Uyitshela ukuthi ingane iphethe kahle izizo 25 kanti cha ibhizi namanye amantombazana begqoka amajoga, begqoka bezenza abafana, begqoka bezenza athi umuntu umthetho wami sidala nje sami mina angikaze nje ngasithanda nje skete, asikaze nje sangichaza ngcono amabhlukwe. Athi omunye inkinga ukuthi ngisuke ngakhula nabafana ekhaya bekuyimina ngedwa intombazane, so nga-influenceka nami ngaleyo ndlela, so yikho nje kamanje ngithanda le mpilo, ngithanda le lifestyle ngikhetha yona. Into engekho. Ama-celebrity abukwayo, izitolo ezidlalwayo, usuke spread-we leyo yonke le mimoya le. Bona itabani ku-TV, loyo moya ungaze uzohlala nakuwe. Bona isitabani kwi-music video, because even in music videos kwenzeka izinto eziningi man, benza imikhuba eminingi, spread ama-spirits amaningi angcolile, hlale kuwena lento. And uyayilalela le ngoma, ulilalela ngama-earphone usayingane usano-12 years, kanti sithi sikuhlelela something masuna-20. It's unfortunate manje ukuthi isitha asisahlela into endala, o-20 years cha,
lo muntu uzobe semthole ngidala uNkulunkulu sehlela into yamanje una level uyibona usitabani una level uyibona umngqingili una level uyibona uthanda amanye amantombazana amanyala anyanyekayo enkosini kumdalo wethu nomhlaba anyanyekayo ebusweni bukaNkulunkulu so namhlanje ngalomnyalezo ngalomzuzu ngaleli hora umyalezo omkhulu mina ngihlezi ngiyuthanda ukuthi ufinyelele kubantu ukuthi bantu phendukane kusenzeka yabo nje usaphila usavuka usangabuyela emuva awuyena umfana uma une private part yentombazana uyezwa awusoze futhi waba umfana awuyona intombazane ifuna umphambili wabafana awusoze futhi waba intombazane noma ungafosa noma ungazama noma ungenzani awusoze ngisho kuthi umngahle wathola amajinzi amawakho wazalwa umfana nje umile impela because bakhona abafana abanjalo ukuthi unezitho ezinhle unezitho umile unanama hips akusho lokho ukuthi kumele uyitshele ukuthi usuyintombazana usumfazi wena ngoba nakho umuhle ebusweni wafuza uma wakho wafana noma wakho exactly ube umfana sekumele ube isitabani ngenxa yalokho ngoba nakho wafuza ubaba wakho wena waba nomzimba wendoda waze wangenela ngisho kuma sports wadlala ibhola uyintombazane uyibona ukuthi sifanele ukuthi ube umfana ngenxa ukuthi wazalwa unomzimba wafana nobaba wakho ncamashi futhi wakhula ugunda njalo usuyibona ukuthi hayi ngenxa yalokho umfana wena ngoba nakho ukhule unamandla wena uyasebenza ubamba ipedi usubona ukuthi umfana ngenxa ayikho leyo nto ungowesifazane awusoze wajika ungowesilisa awusoze wajika so umoya if wazibona nje usujika kuloko yikona umoya oyinkohliso lowo okuqambela amanga ukususa endalweni yakho okususa ebukhoneni baNkulunkulu okususa kwimvelo yakho enguwe uqobo siqaphelana umoya obungqingili qaphelana umoya obutabani uyabusa njengamanje lezi khathi zokugcina and uNkulunkulu uyodila nabo abanjalo uyodila nabo abenza izenzo zobubi uyodila nabo abalalela le moya le bese behlala kuyona be-entertain bese benza njengokusho kwayo uyodila nabo kakhulu bese nje benani mfisa nje ukudlulisa nje umnyazo ofishana ukuthi qaphelana umoya obungqingili abantu baNkulunkulu from lela phupho engaba nalo uNkulunkulu ayefisa ukuveza nokukhanyisa ukuthi le moya yabusa iyazisabalalisa ngandlela zonke but qaphelane ningadukiswa umuntu ningadukiswa umoya phendukani ngoba umbuso wezulu usondele ngoba ukufa kusondele kakhulu ikusasa alaziwe awazi ukuthi uzovuka yini ikusasa awazi ukuthi next week kuzokufica yini le mimoya ehlalela ukuthi ikumoshela ithuba khona uzohlala esonini uzufele kuso bese ufumana ukulahla ngelinye ilanga but ngoba uJehova umdalo wezulu nomhlaba sakuthandile akafuni ukuthi ulahle ufuna ukuthi usinde ufuna ukuthi uphile ingona phakathi ngakho ke phenduka kusemanje kusanamhlanje kosinibusise kakhulu hleze nazi ukuthi uNkulunkulu uyasizonda isono uNkulunkulu uyabuthanda ubungcwele ezinye inkundla zokuxhumana uTikTok okungolihle ithemba Instagram lihle ithemba wend with Mzobe na Facebook lihle ithemba Mzobe lakhona imbhalo kube khona nama messages in short 10-minute clips kwasibenani manje ziphakade amen qaphelani umoya wobungqingili uzonibulaalisa ngale kwethuna nithola ukubhubha amen